Yeah, sangqedi. Hi guys. Sikhotheni lona ozalwa umthwening wasuthatha idlozi lakaDlamini. Angi-understand nje nokuthi aboDlamini bayeke bonke aboDlamini. Bayeke bonke aboDlamini bazolanda mina kaMthwening. Mina ipedi lenkosi bazongilanda aboDlamini. Angazi amaZulu amaningi kangaka. uDlamini wakhetha ukulanda mina nje. Sanibonani. Bakwethu ninjani? Yaphila. Ngifuna uqoqa nawe ke. Wena ohleli lapha embedeni ogqoka ipijama umisele ngani? Yinto emisele ngayo. Uhleleleni lapha? Uhleleleni. Manje ubhizi wena ku TikTok ubheka indaba uba wayelwa nobani, ubani uposte ini, ubhizi usavana nama video. Kanti inkinga yakho? Ugeza nini? Ugeza nini? Ungathi no khokha nginamali, awudingi imali ukuthi ugeze. Awudingi imali ukuthi ugeze. Kanti inkinga yakho? Kanti yini inkinga yakho? Hayi nina sendi wrong manje. Manje ni wrong. Futhi njengoba kuyi-winter so, ni west. Nigqoka lamabhijama wena kuthiwa ama-onesie, nithathe iy'ngubo nihlale esofeni. Seninqondo nibukela i-TV no nama-TikTok. Senize ningcotshwa yilona manje. Ningcotshwa yi-load shedding. Mayihamba khathi uthi uyalala kancane, akugeza uphume. Awunandoda uhleli manje ubheka ifoni. Xa uthi izoza kuwe lapha esofeni, uzovula nesofa lamamakho, ulivula imbobo. No guys, ake ngigeze. Kanti wayinenza so? Kanti wayinenza so? Nina ni-abuse imizimba yenu. Umzimba kumele ube active, ube active umzimba uphume endlini. Nina nesili? No, Mina sengicabanga ukuthi manje uma sekwenziwa amasofa walala esofeni likulume or likutsiphe angisazi. Uhleleleni lapha? Uhleleleni? Ngangitshela ukuthi gogo ngine-stress angisebenzi. Angichazeli. Uhleleleni lapho? Nayizolo bohleli lapho. Naphambi kwayizolo, na-Monday, na-Tuesday. Ngapha ulinde uSibusiswa akufonele. Yokufonela kugene ngani uSibusiswa? Angeke akufonele uSibusiswa. Angeke akufonele. Uhleleleni lapho? Ubusiness TikTok. Ubusiness TikTok manje wena u-up to date. Angitsheli ngokuthi awusebenza. Sikhuluma ngomsebenzi la. Sikhuluma ngawe nokugeza. Geza. Jesus. No man. Nina niyacasula shem. Nina nifuna ukutshela yonke into. Nginikeza ama-rituals. Nginikeza yonke into. Nginikeza nokugeza futhi ilink yokugeza. Hayi guys. Oqala nje anifuni nokuthenga i-purple water, i-purple soap. Thank you babe. Oh, this looks nice. Ngiyabonga sana sana. Yeah. Ngiyabonga tani. Enjoy. Thank you babe. Hayi nina niyakwatisa yazi. Sisi. Yazi labantu engikhuluma nabo la bayakwatisa. Abafuna ukugeza. Abafuna ukugeza sisi. Baphume. Gezani hambe emoli ke. Hamba emoli. Hambe emoli. Geza uye emoli ke. Uye shopping complex. Do something. Mina ngiyangidina manje. Yabo manje I'm there. I'm here. Yini na shem. Anifuna ukuthenga i-purple soap. Anifuna ukugeza. Okay sharp. Thatha later yakho ugeze uphume. Uhleleleni lapha. Bheka nama ngifakanga amazipho but ngiphumile. Angifakanga nama eyelash but ngiphumile. Angifakanga makeup but ngiphumile. Hayi. Nina niyakwatisa nina. Niyakwatisa.
ngiyakwatisa because it's not like he ngangitsheli ukuthi goga ngisebenzi goga ngikhona angikhuluma umsebenzi la ngikhuluma ngawe ukuthi awufuna ukugeza uphume endlini nalapha endlini kuba uhlele at least uphuza amanzi no awuphuzi manzi awenzi next izindaba ni TikTok up to date Jesus lona la kwatisa witwa ke bua Sesotho because sezolo sesantshwareletse no izulu sangibambezela no izulu sangibambezela ngifile ufuna ukuthi izulu sangibambezela nina ni wrong and I think ukuthi after baceda kulungisa indaba ye load shedding ngiqala balungisa indaba yethu yokungagezi yokuhlalela amafoni no bekomunye uthi akana mali imali yokugeza Emily libesi uhloka chelta hlapa ngwana na ke batla usi ngwana na ke fa slapa ngwana na ko tlhapa ngwana na ko tsamaya ngwana na ko tswa ko ntlong ngwana na ko tsamaya ai ko mall a bone batho no mungahlala nje mall uphuza amanzi ubani ozokubuza bani ozokubuza cause uma uyithanyeka kubuza uphuza amanzi uqele hot water with lemon uhlale phansi keep laptop ubhali 4 kube ngathi busy noma ngena laptop ke boleka emakhelwane for isikhashana uzoyibuyisa ngisho uzoyibuyisa intambama kanti yini nina bomakhelwane aba stave uzoyibuyisa musi laptop yamakhelwane intambama angithi hi guys or nabo makhelwane bena bana laptop njengawo hayi suka lona la kwatisa uyithiking akubahlubu no bese nizothi sinvalela ngaphandle yini nifuna ukutshelwa yinkinto yisidliswa nesifuna ngisho ngisifuna isidliswa alright sharp awufuna isidliswa phuma ke uthenge i-purple water ugeze nakhona uya complain ukuthi awuna mali usebenza okay phuma ke uye ngaphandle udry mall hayi gogo ngidry mall kanti ufunani sengicabanga ukuthi manje ba create ama-vaslap anomlomo i-vaslap ngo-6 ekseni ikuvuse ikulanda ikutshela ukuthi asami sokugeza lona lesisile hayi ngikhathele yini shem bese nizofuna ukusitshela ukuthi life ayikhofe kanjani ngihleli la ayikho indoda engekho la ngihlele khona and ngihlele ngase mnyaka ngifuna ukubabona badlula baphuma bangena ngiyababheka nje hayi ukuthi ngiyabafuna ngiyababheka yinto ezongicocuzela ukuthi ngibone ukuthi indoda yami yinhle and we deserve each other ngokubheka nje abanye abantu wena usingle ngaphandle kokuba singile ulinda uThabo osibusiso ubhizi nomama wakhe lapho umama wakhe yamthethisa ngoba uthe makaceda kudla ehomini lakhe wafaka isitsha phansi kombhede ulinda icall yakhe usathethiswa umama wakhe hey mama wakhe yamthethisa wena ulinda icall no hi guys no hi okay ke noma ungayi KFC ke angisazi ngenze njani omunye uthi amanzi ayabanda egeza ngawo ubani ozokubona ukuthi ugeze ngamanzi abandayo ngathi makungana amanzi isula ngama-wiper nala bhora wait and you don't have to work gcoka amachina uyalibona leroko endisithanda kakhulu thank you leroko ngiligcoke today ngilithonge emachina leroko leli ngathi sisijudi sisijudi wami ngithe roko amachina ngathi sisijudi nina hey nina hayi nina nifuna ukutshelwa yonke into nifuna ukuqaciselwa Niko right. Ngoko sesitude. Nafuna utshela nkini. Ngoko sesitude.
usesijudi u-there for a reason. Angithi nihlala nisitshela ukuthi support black business. So ningangijaji. Okusalayo before ngintshela ukuthi into okusesijudi ngithenge muhle. Uyabona ukuthi angifanele usesijudi. Ke ngokuthi ugqoko bani. So please. Uzoba ukuthi no the restaurant mele lokuyisulu mangafuna ukuphuma uzoba lona halifa no man hayi nangikhathele yazi uku-explain into eyi-one kaningi Into engidlala ngaze ngidla ngiyazi ma ngiyikhombile ngiyazi inegama difficult but ngayikhomba usisijudi usisijudi ulapha usisijudi useSenson City phakathi kunegama elibhaliwe lapha elibhalwe Gucci store hayo nina ngidla ipasta angiyazi ipasta ekhona mara mnandi nale pijama igcoke manje solo kwayiwasha last week ifeyila ijama phela njalo mele uyitshintshe cause iyajuluka ebusuku nina ngiyazi nina nidinga ukuba ngale nto engintshele ngayizolo ngigcine ngokuyibuka nje unina hayi nina futhi hayi yelana livala isonto shem asala siyivala nina bahlala baphuta bandlula la mashadile ungayenzi ngathi wena ubone emehlweni uyabona mashadile ungayenzi ngathi awubone emehlweni uyabona bahlala baphuta badlula la ngibabonile sas so cila ngokubabona ukuthi bahle kodwa bahle vele mina ngithanda ukwenza ukuthi mawushadile ngithanda ukwenza ngathi mawushadile ubonex or mawushadile uzicathalala siyabona amadoda enu siyabona amadoda asingile siyabona nje yini futhi ngizongiqedela idatha ngikhathele ukukhuluma nabantu abangagezanga ngokugezanga manje isikhathi 12:25 wageza someone is asking me where is my ring ngizoyiqonda njani iring ngiphumile ngifuna ukubona abantu ngicwa njani iring uyangibhayizisa ngicwa njani iring ngi-out and about I'm out and about ngicwa kanjani iring kunabantu abangangazi phela
kunabantu abangangazi ukuthi ngubani, doesn't mean ukuthi angazi. So mangigqoka i-ring is advertiser ukuthi mina nginendoda, ku-wrong lento ukuthi ugqoka i-ring i-wrong. So ningangibuza ukuthi iphi i-ring yami, ngiba nogesi. I-ring isala endlini, angisho nomnikazi wakhona usendlini. Ngizoyifaka. Ngihambe nobani? Oh, ngihambe nomama Liana owesithupha. Ngihambe nomama Liana, uLiana akekho. Secrash nayo yozama impilo. Yobuya uLiana sitshela idoro. Ngiyadlala guys, i-ring yami. Yazi sekukhona abarekhodile abangithrendisa ngento ebhedayo. I-ring yami seyinkulu because of my weight loss. So ngihambisile bayoyinciphisa. Umuntu akho ugcina nini kukukhipha-ke noma ngathi ngikuse-KFC. Kodwa uma bakushala uthoni nomuntu. Asithi akumikise restaurant nekota i-right. Nimi inkinga ngithanda ukwenza ngathi it's about money. It's not about money. uLiana uzama impilo naye. Angisho uthanda ukujayiva kuyadura. So kumele azame impilo nathi saqala khona. Ngase ngisuthi cabanga. Le yakhe imnandi naye. Thank you. No, it's fine. I don't need cold water. Yo, bengithanda ikota princess bengithanda. Thank you. Yebo, ngize restaurant ngiphuza amanzi. Bawafaka nje lemon kube ngathi into emnandi. Uyabona nje? Hayi ukuthi udinga imali. No manzi abakuncisha. Bakunika be-help. And now uma ufaka ilemon uzozwa ngathi uphuza i-cocktail. Nemabona ngathi i-cocktail yakho. Kingayini ngifuna simchazele yonke into. Apayin. Usalenze amanzi.